Basigcine u2 enye imali befaka sisethu athi kusisina kamdlala ebhenki. Okay. So uthola sebesiphuma imali ebhenki usisi wathi ngenxa unasisi i-account awunayo ngcono akufakwe yabika ama-account. Okay. So imali yagogo yangena account kasisi. Okay. So usisi wayidlatshelwa kanjalo imali waletha imali encane ukuthi ugogo kaNgcwabeko. So nje ugogo wangcwabeka kanzima kwaze walekelela omakhelwane usisi imali edlile. Wena ukholela ukuthi kukhona imali ayidle? Yebo. Okay, uthi ugogo bethi mayihola kuthi ngifuna ngiyakuzwa unamalimi. Unamalimi usisi vele sidala ngicela ukuxolisa lapho ebechazile ukuthi unamalimi. So ugogo behola. Ethi mayihola imali enye eyifakela usisi. Ebeyicoza kabili. Icaza kabili. Enye ingene ebhenki. Enye athi ngifaka usisi amdlali lebhenki. Sengiyezwa. So ingakho wadla imali. Angidlanga imali. Zazo yena usisi nezingane zakhe ngoba izingane zakhe ehlakaniphe kakhulu njengoba ijike zakhe ijima zayothi imini engazi imali ekubeni imali ngingayazi. Usisi uhlushwa ukuthi akafundile futhi udlala izingane. Azimthathi notice ngoba uyayisaba ingane. Akho ngane ngisaba wena nje imali wayidla namadoda. Khona nje yamkhize engasebenzi udla yona. Le ndlu esisi engayakhayo mina ngangiyakha ngani. Iphi yona? Indle yakhiwayo uma eshonile ingekho indle ayizongena uma. Iphi? Angithi uma wezongena etendeni ingekho. Mana ke ugogo ubehlela ehlathini. Ubehlala lapha emjondolo la benihleli khona umcuphisile wena ngoba vele wena ingane zakho beziyithatha imali kagogo zidle. Awanamanga. Ngoma idlo wena. Abengayidli imali kagogo. Mina bekisebenzela mina ngihlayele eThekwini wena wazi yonke into kagogo. Wathi imali kagogo udla namadoda. Sisi bezidla imali kagogo wena. Musa nje usola ingane zami. Ngoba ihlobo usola ingane zami. Nomakhelwane bethi wena ingane ziyakuhlula. Ugogo ziyamkhuthuza melele. Awu ngizwa ngawe kalokho sisi angikwazi. Ala ngawe. Angiyisabe zami ingane mina. Uyazisaba. Nazi ngitshela amanga. Kwawena zokukhahlela. Ngeke ungikhahlele sisi. Kwawena zokubhonya. Suba ke sisi ukukhahlele. Kwawena zokubhonya ukusapha. Akhohle ukusapha la mina. Uma sisi ungikhahlele yini ekubambile ukukhohle. Sukuma sisi. Sukuma. Sihlala phansi. Hayi indaba engifuna ukuyithola. Nansi imali esikhuluma ngayo. Le mali ebekade ibhalwe ngaye ebhange. Iyona ke sizoyifuna owamqola yona ukuthi akasayine eyivuma ukuthi ibe ngakuwe kuze wena ukwazi ukufeza inhloso zakho kanti yena wayitshela uzofeza inhloso zasekhaya nje ubusuthi wena wakha ekugcineni lo muzi uyawuphika uthi umuzi ongekho. Udadewethu uyangixaka mina ngoba udadewethu bebe nomama nabebeze bangithathise ngathi mina angisiyona ingane kaMama. Manje lo mali sengiyayibona mangabe udadewethu esho kodwa manje imali ekhona imali encane enginayo mina ngoba nami bengisebenza phela nginezidingo zami nginezingane. Wena okay ngiyabona ke manje usuza kahle ke uyayivuma imali ukuthi uyayivuma le mali ukuthi wena le mali okay lena kodwa noma singcabisana uyakhumbula ukuthi khona umasingcabisane nawe nodlala wangakhipha kahle imali igcina sekushoda bagcina abantu beyibuza ukuthi kanti benenze njani indaba okudlalela umzali umasingcabisane wagcina umngcabisane ungasahambi kahle ke ngitsheleke le mali le fanele ikhokheke uyayidinga ukuthi ke kulungiseke ekhaya nilungise ekhaya yiphi indlela ezokwenzeka njengamanje? Indlela ezokwenzeka ngizoyikhokha imali. Siyayidinga namhlanje siphepha masiphuma nje. Angikwazi kuba nayo namhlanje nakusho ukuthi ngizocela udadewethu angimele. Imali lo mali ekhona unayo nje. Imali ekhona